saze sabhizi engathi abantu bengaba busy nabo yazi I don't have space sokufaka ama video njengalena ngiyacela bahlobo ngiyazi ningikhonzile kodwa ngizocela ukuthi sidlule kwi chapter kaThabani not kulesi space engibhizi kusona. So uma ngifaka ivideo yethi nginama video omsebenzi abalekile, people they tend to waste isikhathi sabo kuleyo video and idata labo kuleso space, whereas bekungafanele lama video abalekile umuntu engabodila nawo ukuba busy ngawo. Ngichazile already, there's a video before this one. Ngibuya ngiqeda ngisayiposta le video njengoba ngikhuluma and ngendlela engibhizi ngakhona. And I don't even have isikhathi ke sa live ukukhuluma le language ikhona ilanguage ebalekile umsebenzi wami kufanele ngabe ngiyayikhuluma. Kodwa ke ngichazile on a previous video isizathu sami sokungena lapha, I needed to understand ukuthi why igama lami lizodrekwa kulesa space. Well, umfana befuna ngimenzele appointment, unfortunately I don't have time ngeke ngibe nesikhathi because he didn't make an appointment ukudreka igama lami balifake lapha balifake khona. So asivale nje le chapter. Ngicela ukuthi whether ngingena ku live wami, whether unama calls ofisa ukwenza, whether une message ofuna uyidlulisa, or whether ufuna ukukhomenta kwengwenzayo, ngiyacelela nje uyivale le chapter enoThabani Max Bara phakathi. Ngicela ningiphumele khona futhi ngicabanga ukuthi that chapter ngivale kahle mangicela ukukhuluma nabo, because I reason yami behind ukufuna ukuthi ngizwe kubona ukuthi kahle kahle kwenze njani. Uyabona ngithe mangicheck iprofile yalo yafana ivusa uhlevana kubantu abaningi, ifaka amagama abantu abaningi phakathi. Phezulu kwalokho kade engathi banama deadline Tuesday ukuthumana uput and what not. Unfortunately uyazi ukuthi umuntu mayehlelwa inkinga, let's say for instance ufana uhambe wayegateway mall nje ngoba bebamba inkunzi ijewelry shop, ngephutha dubuleke umfana edutshulwa nje lezi ayigebenge bezobamba inkunzi bese yafa yena lo Thabani wakhona. Guess obana bazongena enkingeni, whoever ke kwathinteka igama lakhe egameni lamfana o ethuwa khuluma ngobani usuzoba nelist ke abantu ekuthiwa bayathinteka, kufana nonkosikazi makufindoda. Uqala ucheckwe la spouse, noma ngasesiye unkosikazi ofile noma ngasiyindoda, but ku spouse sakho kucheckwa la eduze wayekade xabane nobani ukutheni. So that's why you need to be careful ngamagama esiwakhulumayo and what not. So bengifuna ukuthi one ngithole iside labo le story, two ngivale kahle chapter njengomuntu oaddressile and moved on, so that noma ngabe kuthiwa uba ne problem, whether uyena bengabe kuthiwa uyena obethi uzothunya uphuthu noma ngabe ubani phakathi kwabo, ngoba lesi story sabo kimi sivishe bengenaso nesikhathi sokusilalela, but angisingxenye yaleyo nto. Futhi njengoba bengingamazi umfana, he must stay there. And really I wasn't going to know anything ngaye if bekungekho igama lami phakathi. Futhi unfortunately I can't undo undone. Undid and yeah, ngengihlehlise esengikuzwile nguzwile, but it stays there. Akubalekile, just like I didn't entertain it even nangesikhathi ubaba Mabale ngekhuluma ngodaba labela lifaka nokhehlelezi nobani. It's a matter of ukuthi nje family yakhe, uma ukuthi unayo family akaphume esidulini noma akasiwunyawanyoni. It's a matter of ukuthi abantu abadala ba responsible baxhumane nomndeni wakhe, because definitely ubhaka ngekamlekelele kulesi simo ngoba kunenhlamba eqondene specifically naye umfana we elida, whether obhaka baparticipate noma baparticipate, whether the reason ukuthi bafuna ama likes noma bafuna ukunaka noma bafuna ama clients or whatever, it's neither here nor there. But for the mere fact ukuthi kunamagama abantu abadala athinteka ngendlela athinteka ngakhona, uxolisa yebo sikuzwile, but kunabantu abadala ekuthintwa amagama abo awufayeli mawukhuluma. So there's a hierarchy yobukhosi, there's a hierarchy ethinta even induna nezigodi, njengoba besho nje ukuthi uyingane eyazi ngisho inkosi yangakubo, whether inkosi yangakubo ibikhala ngemoto noma ibitheni, kusho ukuthi uyabazi ubukhosi bukhona ngakubo. So it's a matter of ukuthi abadala beqondene naye, bese behambe beyodila baqondane naye
baye emndenini wakhe. Obviously ngeke baze bamfice ekhama ukuthi uhlala wherever la hlala khona, but kulowo mama lo ekuthiwa uyamzala udadwabo kaBig Zulu, and you can always trace umndeni wakhe, nithola umndeni wakhe, nishone khona emndenini. Umfana usenyathelela bengafanele anyathele khona, ahlawuliswe umndeni wakhe, ngoba definitely uma kuhlawulisa umndeni wakhe vele ngithi uyahlawulela ukuthi ingane yakhe isititile la itite khona njoba ubetida phela mayikhipha le nto ayikhipha ngomlomo. So it's a matter of disciplining yena ngomgudu o correct ukuze nengane ezithi ibukela kuyena, because uyabona even ipage lakhe there are people who keep on cheering him up as if he's doing into right, kanti kahle kahle bayamhlomekisa bamfaka ehlathini. So if kuukuthi they care that much ngaye, kofanele whoever anamandla kuyena umfana akwazi ukuthi amreprimande. Uma ukuthi uyahlula nasekhaya fanele kwazi phela ukuthi uyahlula nasekhaya umfana. Ilike so sengena khona ubukhosi nimdlulisele kubantu abasenior endaweni enisuke nikuyona. Uma kudlule lapho bayakwazi ngisho ukuthi bamthathe bamqhube bamyise ngisho endlunkulu ukuze umfana aqondise ulayini, ngoba language yakhe serious akusiyona ukuthi umuntu kuthi uzoyiphathisa ngekhanda. So once and okugcina, under no circumstances kuleli page engibhizi kulo njengoba ngibhizi njengamanje, ngibhizi kunabantu keep on calling, kunabantu are sending messages, kunabantu abafuna impendulo, kunabantu abakuthegayo and what not. Ngicela ningangithegi kwispace saloya mfana. I'm way too busy for that. Nginawo ama responsibilities ami mina la kufanele khona maku-attack aba specific ngomsebenzi engiwenza, then I can do that. As for leyanto kamfana loya ngikhiphe nje kuyona, nimtshele futhi ukuthi naye akaphume kimi. Uma ukuthi he wants to engage more, I'm sure uyayazi platform anga engage kuyona, but not that platform. Nje ukujwayelana kabi, ukujwayeleka kabi, nabadala kabajwayele kabi. So ngicabanga ukuthi ezalwa nje abantu abaphilayo abakhulile futhi nababakhulisekile, ngisho ngabe thuse inhlula. Uyabona ngoba uMax he tried, I don't know noma is trying mhlambe is stunt kuyena ufuna ukuthi angene ngenxeba elifana lelika Max, because uMax apparently engathi useze waphuca izinto abenazo wabuyela emuva. Ukumhlanganisa kwami noNondaba ngangimhlanganisa because uMax at the time ebizenza ama video xolisa ukuthi ubethu kuNondaba ngangekazondi that day. Ngesikhathi ngikazondi kanti sine event esizoba nayo ngangazisa ngamancinza leyo event because kucleanwa igama lakhe naye, also because as a royal chancellor kunamadent amanye abemlandela ebekade engagcine drega indlunkulu kuleso space. So that event was going to address such and profiling yena ngendlela correct from izinto ezinye at the time abesathukwa ngaze bezi negative, futhi ezinye zayingaba nomthelela because of inkulumo kaMax at the time. So uMax mangimfonela because sine event eICC ama truck drivers esasinaye eICC. uMax athi ngingakujabulela mntwana ukuthi ngize eThekwini. Indeed uNondaba booked ama flights, wazamthumelela ngisho abantu abazomlanda nama bodyguards, wamlethe eICC bezodibana eICC sikhulumise lolu daba. Unfortunately uNondaba wagcina ngasakwazi ukuthi afike yena ngaleso sikhathi, but relationship yabo yayisi amendeka. Wakwazi ukuxolisa personal uMax kuleso simo. When kwamnika ama results amahleke yena because kunezinto agcine ibenefita because uye walungisa ulimi lakhe nangendlela ka behavior ngakhona. So if ukuthi stunt sakhe na uthabani that is pulling ukuze mhlambe acabanga ukuthi uzokwazi ukufinyelela endaweni ethile because usuxolisile noma wenze njani or kunama benefit after doing that, mhlambe ongizwe bathengelwe imoto, mhlambe ophakela umthathu athengelwe imoto nani banama responsibilities are specific labo bantu abadila nawo. Uma ukuthi noMax ugcine eba nama benefits kanjalo when akasenawo, then does that mean kuzongena yena uThabani esikhaleni salokho as nabanye bekhuluma ukuthi hayi siyabona ukuthi ufuna this, ufuna nodumo, ufuna iattention, uzenza uMax uzenzani? And really it doesn't concern me. It doesn't concern me. And ngesikhathi ngithi ngifuna ukukhuluma bekunakho ukuthi ngizodlulisa lamagama engiwadlulisayo ukuthi if ukuthi kune issue, especially because kunomuntu omdala njengobaba, ubaba une responsibility yokuthi ngoba kuthiwa laba abafana bakhe uyena obanikani, uyena obabhukhelayo, uyena wenzani, akadile nabo sebephumile esandleni, not unless is participating.
So angifisi ukuthi ngibe namadenda unnecessary nomuntu angasingxeke yawo. That's all.